Ibizo lesibongo? Ya, mina kuthiwa Neva Ncube. Ngihlala eMakhandeni 1505. Isicelo sami, into yokuqala, ngabhujelwa ngunkosikazi, angisela muntu ongigcinayo. Lezihlobo zami zonke zatshona. So ngabe ngigcinwa lo nkosikazi wami, watshona, watshona lo mna wami, ngasala sengiyi-one out. Angila muntu okuhlala la, angila ndawo yokuhlala. Nxa abanye bengizwa, ngicela ukuthi bangincedise bakithi. Angila muntu angangigcina, ngihlala ngiyi-one. So okunye, indlala iyambulala. Angisebenzi, anginanto yokuyenza. Ngiyabe ngicela izihlobo zami ukuthi lingincedise. Independence leyi ngiyibonile, but silendlala, sithi silendlala. Ukuthi ungayithakazela ukuthi i-independence, but indlala iyosibulala. Ngiyacela ukuthi kona nxa lingizwisisa, sihlobo labangani bami, lingangincedisa. Mina ngihamba le-wheelchair, i-wheelchair yami ifile, ayisarayitanga, ayinikwa ngomunye la ensenzela, azange ngiyithenge, ngayenze kunikwa. So ngiyacela, zihlobo zami, angila muntu angangigangela mina.